kanjani ungakhulumi nomama ukuthi ufuna khona uyazi umama ngiqala kuyena sangifanele kube uyena osangifanele umenzela umuntu omdala ngathi uyahlanya mfethu kube kuwena uhlanyayo akahlanya uyahlanya vele hayi no uyaqhubeka uyahlanya umuntu omdala usho ukuthi uhanje lo ingqondo sakuthile vele yini angqambela amanga ethi ngenza into ebehle uguge kanjani indoda yakhe ingagugile ihlazo kanje indoda yakhe ngithi ayigugile yona ekwazi ukufikisela izinto kwakho ingagugile pho ile mina ngihlangana naphi nayo oba isiza ngalusi uyena oyisiza yayi mina ihlangana naphi nayo ngeke ukuthi awuyisizi ngibe ngakufica naye ekamereni kushuthi mina ngoba sekugugile ubona kufanele usize indoda yami uphinde uyosiza indodana yami awufika yonke usuka yonke le ndawo zongihlambalaza phakathi kwabantu ngikuhlambalaza ngikutshela into wayenzayo wena into wayenzayo nosayenza ngoba ubhizi uyafona ufuna imali mina la endlini ngixakekile mina endlini uyamfaka kanje singalala kanjani kuba ngihlala silala nezingane endlini ngihlala nezingane uhlala kwa room yini Hlozi ukuphi ingane uhlala kwa room yini akusho lutho ukuthi sihlala ulala nezingane yini khona kulala naye empedeni ikhona kulala naye empedeni ihlezi lele nasemini ihlezi lele ihlezi vele ubaba akasho ngoma ukuthi akalali ngaphandle kusho ukuthi vele wena lento wayenza lapha yana kwakhe uyayenza vele nobaba umfonelelana ubabezali usubanjwe naye hayi kahle sisi nawe ngathi nje into ovelo ukhona ukubamba ikamera ungishuthi ngangibamba ikhandlela ikamera kahleni bo cha ukuthi uyangipora ba ufuna ukukhuluma iqiniso isikhathi siyahamba iqiniso lani la lento yenzayo nobaba ngikhulume mvuma into engayazi uvuma leyo yaziyo kahle wena nje ngihlangani nawe ma angazi ngathini kuwena kodwa abantu uxolo kuwena lokuthini lokuthi ulala nobaba entweni enkulu kangaka kodwa wayenzayo uyahlanya xolisa serious inamba baba ngizoyidelete buka manje efonini ngiyadlala Ngokhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha le thuba kubingelele embukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi izinkinga zomndeni I am uMlangeni uMakasela sisakhona kule ndawo esebenzela yona bafethu ngingachaza phambilini kumanye ama episodes ukuthi sisebenzele endaweni eyodwa abantu abafiswa ukuthi basizakale siyabathatha necrew sabasondeza mesimdinga nje icrew yakwazi ukuthi imlande because sisebenza iarea eyodwa namhlanje so if ever uphinde usibona hlele endaweni eyodwa how the same place cha bafethu sebenza endaweni okubalekile ukuthi sisize abantu indawo ukuthi singene kephi sangena kephi kwesisikhathi ke abanye abaye bangavumi ke sesiphuqele ukuthi singene emizini yabo kodwa abanye bayavuma ngoba khona into ebalekile bona kusokusiza okunye nokunye abasoye ngabalekanga ngokukhulu ukuthobeka ke embukelo weBlack Life TV icela ungivumele ngibingelele uma eduze kwami sabona mami unjani yebo sawubona ngani yami ngiyaphila nami ngiyaphila sithandwa ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV uzobe usuzishi ukuthi uma ba yebo ngicela ukunibingelela lapha emakhaya umama uMazondi lapha Mazondi yebo Mazondi yebo uluqa yebo uluqa mancinzi yebo kancane hayi dedele ihambile ngiyadlala hayi makaze ngaphunyuka anyways ngicela ubingelele umbukelo osumbingelele buka nje ngidide kanjani angazi noma ngifake iduku noma nje ngivela ngizexoxela kanjani inkinga kusafana ngilwe ngako konke enginakho ke ukuthi ngisaphothe noma abe kuthiwa wrong sekufanele ube right emehlweni nami ngoba phela wena ngabe ungisizile ngani yami ngiyabona sengize ngane ye-BP yami iphezulu kakhulu ungasho ungaguli kakhulu ngiyithanda nenkinga ngani yami kakhulu angichazela sandwa sami yini inkinga vele nginenkinga lapha yomakoti wakwami nginey'ngane eziwu-3 okay nginomfana omdala umfana wami ngokusebenza usebenzela eGoli unomakoti lapha bengade ngiba nokubona nje mangabe mhlambe efikile umakoti uthi hayi khona la engahambi kahle khona kumakoti wakwami nomyeni wami okay kuthe kunomsebenzi ngonyaka odlule ngababamba qobo ekamereni ubani baba umakoti nobaba wakwami ngayikhuluma lento nabo ngathi ngiyaxoxisana nabo ngiyabona ukuthi cha bayizwa kahle lento engikhulumayo yiko sengithi ngcono ngisondela eduze kwenu mhlambe nina ningangixazulule lento ngoba sengimdala phela mina ngiyabona ukuthi ngizoze ngibulawe iBP okanye mangitshela ingane yami ngeke kuze kube kuhle ngalento engayibonayo kusho ukuthi kahle nama ushadele kaZondi kusekhaya kukithi yebo kusekhaya mina ngishadele konjumani komhlongo siyabonga bese ngithi sengigigize kangaka kanti ngigigizela umnako wethu kodwa ngiyabonga ukuthi ngigigizele kusekhaya so le ndaba yangithusa ke nami ngangenzela iBP nje nguMagasela yebo umakoti kahle indodakazi yakho
umakoti indodana eyami indodana umakoti lo babezala. ubabezala. Bengiba nako nje ukubona bona mhlambe makujatshulwe nangezinye izinsuku kuyilokhu besondelana. Kodwa ngithathe ngokuthi phela umakoti wendodana. Abantu Kanti bayajwayelana. manje futhi kuyenzeka mange ifoni mayingena ubaba akasafuni ukukhulumela lapha endlini uphumela phandle. Ngathi ake nginyonyobe kancane ngibone. Manje njalo ngithola ukuthi uyu umakoti lo Awungeke. njalo ufonayo ufonela ubaba. Yo, sizomthola kodwa ke umakoti ngoba phela yabo nje indaba kodwa akazi ukuthi simbizeleni kade sizamile Yebo ukuhlanganisa manje ngenze iphutha ngasuke ngamtshela ubaba. Ubalekile. Oh. Akangafuni ukuthi ngihambe naye Ayiphathi ukuza la kuthina. Yebo. Kade mesimdinga ke zama ukuthola kuyena mhlawumbe akafundisekile into ihlazo. Ihlazo elikhulu. Udoti nje futhi. Into engeke izwakale kahle ngisho komakhelwane ngiyazama ngithi ngiyafihla ngiyabothi izozibulale nami uqobo. Ngiyabothi izongibulala. Abantu bajwayeleke babukela ukuthi ningibuze mengihambe endaweni ukuthi indaba amagasela labantu bekwazi ukukhuluma indaba eziserious kanje. Yazi ukuthi sometimes ukukhuluma kuyakwazi ukuthi ukusize. Besho nje uma ukuthi ubonile ukuthula kwayo mezomvusela iBP. So noma ungangaseza kule platform, uma khona umuntu okwazi uza kuyena, I think enye into ekhuthaza abantu ukuthi baze kule platform ukuthi bazi ukuthi ngeke begcine nje ngokuthi kutholakala isolution inkinga basobhekene nayo. Kodwa khona noSisi Magasela uyakwazi ukuthi azame ukululeka lapha nalapha kunikeze ithemba yabo leyo nto. Kodwa nakhona because I'm not an expert ngizama ukuthi sithole ama-experts ukuthi akwazi ukukusiza makuthi inkinga ngaphezulu kwami. Kodwa ke sana sami I'm so sorry azi ngithi zami yavela yabuhlungu. Hayi kusho ukuthi lapho asimlande ke asibona iCrew ukuthi simsondezile uma maybe khona into izokuzomletha la. Let's hope ukuthi uzokwazi ukuyibona lento ayenzayo ukuthi yamanyala imbi ayilaleleki. Yebo. Okay, bukele Black Life TV angivumele silanda umakoti sizwe ukuthi yena uzothina ukuphawa lakhe lo daba. Welcome back mbukeli Black Life TV ohlelweni lethu lothi izinkinga zomndeni emlangeni Magasela. Siyakhuluma ke noma yabona mengikhuluma noma ngoba phela bambatha kamancinza fanele ngithobe. Sakhuluma naye bekudaba lakhe eThebeni even though usidaba lakhe emeli ungithusa. Kodwa ngifunanga ukuthi ngithuye kakhulu umsebenzi wami ukwenza sure ukuthi ngiyabalansisa isimo noma ngabe sinzima kangakanani. Bukele Black Life TV icela ungivumele ngamukela usisi lo siseduze kwethu. Ngibingelele futhi sawubona njani mami? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukelo Black Life TV and then uzobe usuzisho ukuthi ubani wakwaba isibongo. Sanibona ababukeli, igama lami nguMabongi wakamakhanya. Okay. Yebo. Mabongi nangu mala eduzane kwethu. Uyamazi? Yebo ngiyamazi mamezala wami. Oh, phela ngithi ukuthi wamakhanya ndeni uthi ushade la Mhlongo mengitshe ezosuka uMabongi wakamhlongo. Akakase wenza umshado omkhulu. Umshado wangami. Isibongo ngashintshi. Senze lezi zamashandari. Zulu kanjalo. Cool, beautiful. Mina ngiyithatha yabo mina bebangikhokhela. Ubani mlangeni Magasela lo. Ngizosho kanjalo. Zobe sengiyibiza isibongo saka baby. Wathuka pho manje? Angithukile. Right. You're right. Sanda sami. Yebo. Ngichazela ukuthi uzokwenzani la makoti. Makoti ngithe ngikulethe lapha ngesimo enganificani kusona nomyeni wami. Ngacela ukuthi ngicela bengisize bangixazulele lolu daba. Ngoba ngiyabona lungapheki kwami and ngiyabothi ngizoze ngife ngibulawe iBP. Manje ngicela izingane ukuthi zingihlanganise nawe. Isimo sani ma? Njengoba ngelanga lomsebenzi nganifica lapha ekamereni ngilele nomyeni wami. Hayiba. Uthapha leyo nto mama? Ingane nganifica nje angithi nganifica ekamereni. Hayi mama. Nivalile nikhile ngavula mina ngowami ukhiye. Nishudelene ngaphakathi ekamereni. So ngibiza kwemakhamera ngibizela umsangano into engekho kanje. Abona umsangano phela mina leyo nto ayingiphethe kahle. Njengoba ngitshothi ngiyabona. Yabo njengoba ngikulethe kulabantwana nje ngithe ngicela ukuthi bezokubonisa ngoba ngiyithandi lento engayifica. Angiyazi mina lento. Uyapho? Ngizohlalela ngikukhuluma ngayazi. Uyima uma uthi wakhuluma nawe kufika. Ngakhuluma nawe naye ubaba kwabe ngathi naye. Akazi ungakhulume nawe kufika. Akazi akhulume nami. Uyahlanya yini ekhanda wahlanya? Hayibo angiyazi mina lento akhuluma ngayo. Ubaba ngithathisa kwababa wami ongizalayo ngalala kanjani umuntu ongizalayo. Phela nganificanise embedeni nobabili. Hayi mangeke. Nganificanise kanti nibanaka ukuthi nidanse nobabili. Sidansa ma yabo mina bengiyitshethu awungifuni
kodwa ngagcina sengi-understand ukuthi cha uyangithanda. Kodwa manje masukhuluma kanje, ngani nami shuthi ngiyakuthanda. awukwazi ungifune. Awukwazi ungifune phela empilweni yayo endodana. Akaze nje ungifune. Iloko kwathi inhlawumbe ngiyakuthanda ngani yami, kodwa asingiphethe kahle lesenzo lesinjengoba nganificanise ekamereni. Kodwa ngathi kushuthi wawuzenzisa njengoba uvuma ukuthi uyaxolisa. Ngithi wathi uyaxolisa. Angaze ngixolise mangaqala ngibona ukuthi bengifikile ngizavashile singakashadi. Singakenzi lutho ungangiphakeli ngisho ukudla. Ngabona ukuthi ayisho ukuthi awungifuni. Yasho indodana uthi vele kanje. Ungaqophela kanjani ila manga ngento ebuhlungu kanje? Akona manga ngoba phela angizwanga ngenzwa bethi. Wawufunani ekamereni lami? Uthiwa Makhanya. Umnguni. Wesisi ngeke mfethu. Uma akaza avule ekamereni akufice nobaba. Embhedeni ngani nami embhedeni bese embhedeni bobabili. Ngababona ngalawa wamamehlo. Kakhuluma futhi naye kwabe ngathi uyawehlisa. Mawunayo ihlambi dementia hlamba abaze check. Cha anginayo ngani yami anginayo ngiyaphila. Noma mhlawumbe ufuna Kwakuyini lapho ungibamba lapho? Ngomsebenzi nakade kwenza umsebenzi omkhulu ekhaya. Kade kwenza umsebenzi. Manje usuyaphika phambi kwalezi ingane. Kanti wavumelana eqale noba wavuma waxolisa. Swehlisa umoya ngihamba ngibona. Awu kanti wakwavuma. Wavuma waxolisa wathi uzoyeka. Uqale wathi wena ukazi nje uzuvumela ukuthi awukazi ukubona. Angaze ngenze lutho. Uthi nje manje wavuma bobabili. Cha ngangimehlisa umoya ukuthi wawumehlisa eboneni. Uma ayithi ukulala sasindawonye. Babekhiyelene ekamereni bobabili. Nanenza ndawonye. Ngeke manje. Nanenza ndawonye. Angazi Uphela ukusebenza phi? Usegoli. Ubuya nini? Umsebenzi buya ngoDisemba. Indlala yakubulala. Hayi bosisi kahle nawe. Ngiyakubuza. Hayi indlala engibula izongibulalela. Ulalelani phela baba omncane? Ngiyakwazi ukumlinda uyazi naye. Uyazi ukuthi ngiyakwazi ukumlinda buye ngoDisemba. Awumlindi nakho uvalela ubaba wakhe manje. Ubaba ongizalayo phela lingana nobaba wami. Nakho nje ulala naye. Awungilali naye. Wenzani pho? Asenze lutho. Akaze ngenze lutho mina nobaba uzala wami. Akaze. Efonini uyafona. Mina Mina imali kababa angisayiboni kahle imali kababa. Mtshele futhi usamfonela. Kanti uye. Uyamfonela. Inamba zakhe ngiyayifica efonini. Yibo ma. Mawukahle kanti? Ngikahle impela kahle ngiyaphila. Ikahle kanti sis. Ngikahle. Awukwazi ukuba kahle phela. Awukwazi ukuba kahle uthi wena. Wena siswasulwanga ngase wawukhona nje yini? Nami ngangikhona vele. Wawukhona ngase yini inkinga yakho? Ngangikhona. Yibo. Ngeke phela ngiyagulelwa la. Ukulelo ba. Lihlangene nje nobabili ngiyangigulelwa. Ugula ukulala nobaba ezala yazi. Hayi ukugulela lokho engenzela wona manje. Ugula ukulala nobaba ezala. Hayibo ngiyazi mina lento ekhulunywa uma. Engaka amadoda. Hawu. Hayibo kahle ma. Wazongihlambalaza. Wazongehlisa isithunzi. Okungixakayo ukuthi wavuma. Manje yini into esiphikisa? Enza uthi uphike. Wazongihlambalaza yazi. Angikuhlambalazi. Hayi ungihlambalazi. Ngizotshela indodana yami into engizoyenza. Sengizohamba nami ngiyobufakazi. Yibo. Ngoba phela lento ngabe kade ilungile kube wena ukhuluma iqiniso. Ngabe ihlala nesikhathi eside kanje ama-camera ayarola the more uphika the more kurola yonke into. Because ekugcineni ngeke uze ukubaleke. Yabo mina iqiniso angilizwa ngomuntu ngiyalibona. Ubonapho ungekho. Okay kodwa awulali yini wena nobaba? Angilali naye. Pho mfonelela nobaba. Hayibo ubaba angaze ngimfonele ubaba mina ngimfonela bekuthiwa khona inkinga ngifuna ngilungisele yona ekhaya. Inkinga kanjani ungakhulumi nomama ukuthi ufuna inkinga khona inkinga? Uyazi umama ngiqala kuyena sangifonela kube uyena osangifonela. Umenzela into omdala ngathi uyahlanya mfethu kube kuwena uhlanyayo. Akahlanya uyahlanya vele. Hayi bo uyaqhubeka uyahlanya umuntu omdala. Usho ukuthi wanje lo ingqondo usaphile vele. Uyezwa. Yini angqambela amanga ethi ngenza into ebehle. Ukuke kanjani indoda yakhe ingagugile? Ihlazo kanje. Indoda yakhe ngithi ayigugile yona ekwazi ukufikisela izinto kwakho. Ingagugile pho ile mina ngihlangana naphi nayo? Oba isiza ngaluso uyena oyisiza yayi mina. Ihlangana naphi nayo? Ngeke ukuthi awuyisizi ngibe ngakufica naye ekamereni. Shuthi mina ngoba segugile. Ubona kufanele usize indoda yami, uphinde uyosiza indodana yami. Mawufika yonke usuka yonke le ndawo zongihlambalaza phakathi kwabantu. Angikuhlambalaza. Ngitshela into owayenzayo wena. Into owayenzayo nosayenza ngoba ubhizi uyafona. Ufuna imali. Mina la endlini ngixakekile mina endlini. Ngiyamfaka kanje singalala kanjani kuba ngihlala silala nezingane endlini. Ngihlala nezingane. Uhlala kwa room yini? Hlozo kuphi ingane? Uhlala kwa room yini? Akusho lutho ukuthi sihlala ulala nezingane yini? Khona kulala naye empedeni. Ikhona kulala naye empedeni. Ihlezi lele nasemini ihlezi lele. Ihlezi vele ubaba akasho ngoma ukuthi akalali ngaphandle. Kusho ukuthi vele wena lento ayenza lapha yana kwakhe uyayenza vele nobaba. Umfonelelana nobaba ezali usubanjwe naye. Hayi kahle sisi nawe ngathi nje into ovelo ukhona ukubamba ikamera ungishuthi. Ngangibamba ikhandlela ikhamera. Oh
kahleni bo. Cha ukuthi uyangipora uba ufuna ukukhuluma iqiniso isikhathi siyahamba. Iqiniso lani? Lale nto oyenzayo nobaba. Ngikhulume mvuma into engayazi. Vuma leyo yaziyo. Kahle wena nje angihlangani nawe. Ma angazi ngathini kuwena kodwa abandla uxolo kuwena. Lokuthini lokuthi ulala nobaba? Entweni enkulu kangaka kodwa wayenzayo. Uyahlanya xolisa serious. Inamba baba ngizoyidelete buka manje efonini. Ngoba mina bengithatha sokwababa ngale ndlela osusho ngayo. Ulala naye. Sisi okahle awuphume kumina. Yini inkinga yakho vele? Hayi awufundiseka kahle ekhaya kini. Mangicela ukudelete kwamanje inamba Delete kababa. impela nje ungaphinde futhi umfonele. Ulala nobaba ezala sisi wena. Sisozwa nenkinga, yini inkinga yakho? Ngiyaxolisa. Wazwa nenkinga, ngikwazi nokukwazi nje ngiqala ukukubona. Kahle bo. Umthetho wakhe wenze nje umakoti ufuna ukuthi igcine yena. Ngisho ekhaya lami uyena orulayo. Uxolisani ngimaxolisa uthi ufanele ubaba noma ngixolisa uzalale naye. Afuna wena ngalokho ukuthi kufuna uqinisa ini. Okay, mana ngoku uyaxolisa ukuthi ulala nomkhwenyana wakho. Ucela umxolele. Ufuna evume. Kwazi lonke izwe ukuthi ulala nomkhwenyane wami. Mase ngikhulumile nje nawe. Uthini? Ngathi ngaxolisa inamba ngayidelete ngibonile ngidelete. Ngekusalala nobaba. Ngoba uyidelethile. Ngekusalala nobaba. Ukahle uphume kumina sisiwabantu. Yini inkinga yakho? Yibo ngaze ngasenkingeni. Angazi ngempela ngizothatha siphi isinqumo lo makoti mina ngazi ngakho khuluma nomngane wakho wazi wangixaka. Angisamthembi nje kwakhona kwasekhaya. Ngoba kafundisekile. Uma ngiyasho ngithi ngiyaxolisa. Cha kuphela fanele ngixoxisane nendodana yami. Njengoba usanabo abazali umakoti. Unabo abazali bakhe. Siyakubona ke. Ngifuna abone ukuthi ingane indaba zakhe ngiyayingena. Sifanele sekuba. Yebo. Inkinga. Ngazi ngaba kubona. Ufike kubona. Uzongenzani? Ufike. Uzongenzani? Ayisibona lelo la. Mina wangisabisa. Sila, xolisa ngima ukuthi ulala nobaba ezala. Angixolisele lokho ngiyazi ngixoliselani manje ngiyaxolisa. Uxolisela naye mase asho kanjalo siyakababa wakhe namakhamera. Ufuna ehambe impela niye khona kubaba wakhe nomama wakhe. Washo ukuthi siyalo angiboni ukuthi sikhona kahle siyalo ekhaya. Awuxolisa ngani kahle uthi ngiyaxolisa ukulala nobaba ngenza iphutha ngoba uyazi nawe baba ma undodana ukuthi uhlale egoli kusho ukuthi ngibuye indlala sinobaba sidlale ngiyaxolisa ma. Indlala yani wazi washo wathi ngihleze ngikhona mhlambe bengilunya wazi yonke into story sami. Kodwa ngomsebenzi ngiyacabanga kuumsebenzi. Kona lona lelo hlazi ngayenza kanjani into kanjalo ukugcole wonke umndeni. Uxoliselani phela? Cha ngiyazi mina ngixolisa. Akufuni. Cha uma ufuna ukwazi ukuthi uxolisana bacela umtshele. Mazonke. Yebo. Ngicela umtshele ukuthi ufuna hayi ngeke phela travel ukuthi sizoza yena ukuthi uyazi uxoliselani. Ngitshele mazondo ukuthi akaxolisa ukuthi wenzeni. Xolisa ke mntanami uthi wenzeni. Ngixolisa ukuhambisa yonke indlela. Yonke indlela ukhathaze unyuke le BP yonke lento ngiyaxolisa ngaleyo nto. Ubonile inamba yababa ngidilisile ngeke ngiphinde ngimqhunga. Angibonanga mina. Ngidilithile mina inamba. Ngicela ukuyibona. Futhi uyiblock mhlawumbe uyazi ngikhanda. Hayibo. Intombazane wazwa nenkinga JS. Ngoba ngikholwa ngempela. Angikho sure ukuthi ngempela uyidelethile. Funa ngiyikhiphe nakhona kubaba. Funa ngifike ngibheke nje. Ungascroll uthathe ifoni scroll. Uthathe ungabona ungitshele mina ngizoyiphatha leyo phone ngicheck. Awungibhekele kahle ngane nami nasemehlweni akubonakali kahle. Ubani ubaba Mhlongo? Yebo baba Mhlongo. Xolisa ke ngima mina ngilinda usuqolisa iyasinda nemfuni yakho isinda njengeindaba zakho. Ungile ngizolamukela uxolo lwakho noma ngekho kahle. Hayi nami nona uze kumina nje. Athi uthunyele kumina inkinga yakho angazi yini inkinga yakho ngempela. Ma ngiyaxolisa. Ngidilithile la ngisiya check in ifoni. Hayi mawuxolisa ngenhliziyo yonke ke. Uxolisa ukuthini mama mina ngisukume la engashongo uxolisa. Yishilo ma ukuthi ngixolisela ukuthi ngihambise yonke le ndlela. Ukulala nobaba ke. Ma ngiyaxolisa. Ukulala nobaba akaze kuvela ukufona bengimfonela kodwa akaze kwenzeka ukuthi silale. Iyo ke inkinga leyo ngoba phela kushuthi uyaphila ngoba phela nganifice ekamereni. Ngavula mina ekamereni laphandle niphakathi. Zehlise mntana. Lokho nje ngikufunayo. Izehlise nje. Ma ukuthi ngizoxolisa vele sasingalehli. Nanenzani ekamereni? Sasingalehli khona ngimsiza ekamereni. Wengizithi ngimsize. Ebengeke ngikwazi ukumsiza ngayo. Shuthi wabona ukuthi mina ngidlula waseyangibiza ukuthi ngimsize. Nakhi. Sathi ngesikhiwe maya ngixabe esokhiwe. Because wadlula ebona. Bese passage wadlula ebona. Ukuthi sasasikhile nina ngikwazi lokho asekusho manje. Khona umuntu osend message othi shesha la ufuna ukulindile.
So awuqala uxolise ngoba ukulindile lo muntu ukulindile Ngiyaxolisa ngokulala nobaba. nokuthi uyitshela ukuthi Hayi! Cha. Angithathi ke le angisukumi la. Ngiyaxolisa ukuthi uzizwe ungasakhululekile Hayi. wakho nokuthi Eh. ngaze ngayithola sesindawonye nathi empedeni nathi babili. Siyabonga. Uyaxolisa usulale nobaba ngisindodakazi. Kama. Ngiyaxolisa sisi. Kodwa shame ayibandla. Ubaphatha kanje bonke abantu bakho? Cha, ngibona abantu bami noma yena umuntu wami. Kahle ufundisa ukuzehlisa oba bengakhulumi nawe nangumuntu engimazi angikwazi. Okay, Angikwazi. ngiyaxolisa. Usushilo uthi uyaxolisa ukuthi Ngishilo uhlele umama empedeni. ukuthi ngiyaxolisa uzwile. Uma uthi Yini uxolisa ufuna ulokho ngiphindelela sesiwabantu? Uyaxolisa ngane yami. ukuthi ulale nobaba. Yini uhlokho ufuna Akafuni ukuphindelela? ukuphuma kahle lapho. Uthi Ukuthi ukulala nobaba yini noma uxoxisela ukuthi ngamfica ekamereni Ukuthi wangifice ekamereni. empedeni. embedeni. Ngithatha something for ubaba. Empedeni. Sisiwabantu. Yini inkinga yakho? Wena indaba ungangihloniphi, indaba ungangisabi. Indaba ukhuluma nje nami kwaphela ngizosebenza la. Cha ngibona ngathi indlela owenza ngayo ngathi uthatha amaside. Umsebenzi wami investigator, I want to know the truth so that the But truth indlela shall set you owenza free. indlela owenza ngayo ngazi ukuthi nje uhambisana nomama wawukhona nani ndawonye. Ukuthi mina uthe mufika ukuphika kwakho ngakubona ukuthi ayikho into oyiphikayo uyalala nobaba kuphela xolisa ukulala nomuntu omdala ungaphindi ukwenze lokho akukho right. Mina ngizile ukuzolwa nawe. Kodwa bungathi uyalwa ke manje. Okay, ngiyaxolisa dadewethu angivangile. Hayi ngoba ngikweyisa ngibona indlela ongathi uyalwa. Hayi angiyeni umuntu olwayo ngiyaziwa nje. Ukulwa nami into engahlangani ngihappy kakhulu. Ngiyakuzwa. Yebo. Xolisa nami ekuphendule kabi ukuthi usengakubona ukuthi uphendula kabi kwena. Leka ngiyaxolela futhi tshela umana ukuthi uyaxolisa ukulala nobaba. Ngiyaxolisa. Into yenze ukuziphatha wami nobaba. Ngiyaxolisa kakhulu. No, myeni wami ngicela bandla ingafiki kuyena. Ngizowenza sure ukuthi nje ngilalela kude ngakini. Ngikusalala naye. Yebo sisi. Hayi ke ngeke asalala nobaba. Ngiyabonga engane zami. Mangabe kuukuthi kodwa uyaqhubeka. Ningitshela. Ngizophinda futhi ngimtshele futhi. Ngiyakubo ke lapho. Yebo. Hawuze uvuwe iBP Futhi emzini wakho. iphezulu iBP yami ngalomakoti nje yedwa. Meqhubeke saphinde Ngiyabona ukuthi mezoqhubeka akugolozela uyagoloza. Yebo. Kwayimina nje ambose Ufuna agcine yena. hayi ngiyagcina endodeni yakho ma. Umyeni wakho lo Umyeni yani. wami. Ngeke phela bathathe bonke. Hawu. Athathe undodana athathe nobaba. Iphutha lelo. Siyikhandre ngesivo. Usulwa nami ke manje futhi ngixolisile Ngikhuluma noma ngikhuluma nawe. Kodwa ngikhona ngithi nami. Kodwa sandwa sami ngiyacela bandla le nto ayikho right yezo. Ngiyakuzwa. Sibuyele nje kuma senses ayikho ukuhlumeza omunye umuntu wesifazane nawe mangase kuthiwa kwenziwa kumkhwenyana wakho lento ngikuyithanda. Ingenziwa kumuntu omncane nayo imagine usukhulile kuvele iqhabe ingane encane ilale nomkhwenyana wakho. Uzokwenza usulahlele kuzithemba lento yenza kuma uzovuswa esibhedlela. And ngiyacabanga manje bese kule platform uthi indodana ngeke izifike kuyona ifikile le yabo nje as soon as iphuma le episode izofika kwindoda wena nje yonke lento le isi out. uBlack Life iyalandelwa everywhere. Mama bese ngeke sizela. Kodwa muzomphika nje isandwa sami kade uphika Cha nje. kuyacabe ngithi kuba uhlale nami nje kahle njengoba kwenzeka manje. Bezocela siphumule kwisolution. Kodwa Sihlale soba u3 njengoba ungidelela mina muzongidelela njengomugolozi iqiniso umoya. Delelile insizwa obukweni attack eqala. Mina attack mina mengifuna ukubuza usilalelana baba. Uzizwe kanjalo. Ngizizwa nje ukuthi Ngicela ukukhuluma iqiniso ngiyaxolisa ukuthi uzizwe ukuthi ngathi ngiyaku-attack mina ipoint lami ukuthi ngifuna ungitshela iqiniso ngoba mase ngilibonile iqiniso. Very very much. Very much so. Akudabuli nje shema angidabuli angikwenzi silima ngalapha. Kodwa siyabonga ukuthi ugcina uyithoba ubone ukuthi iphutha lelo lenzile. Siyaxolisa ukubukisa nabantu. Siyabonga kakhulu yasinda ifoni yakhe yabiza yini? Malume nami. Ngiyabonga ingane zami, ngiyabonga kakhulu. Sanda sami. Awu mama ngiyabonga nami. Angithandi le nto. Ngiyayazi le nto le ngifuna ukuthi uyi-understand. Every time umuntu wesifazane most especially umuntu oshadile emechitheni usihlezi uyibona ngathi konke wrong kuwena. Yebo. And abantu bese bane tendency ukuthi mebethola umuntu omusha kube ngathi yena uyiyonke into wena izokwenza ube wesi leyo nto. Yebo. Usumkhulile kakhulu sandwa sami ukuthi ungalibanga nezingane. Yebo. Ene nokuthi ubangana ngcono ukubanga nengane ngesidongo nobanga nengane eyindodakazi yakho. Hey. Futhi nje ulungile shame yabo yikho nje ngizophelela kini ngoba ulungile mina kube mekuyimina
minge ngifune indodana nami iqhubeke nomshado nomuntu kanjalo. Mm. Okwazi ukulala nobabezala? Kunzima. Ngeke. Akaxolele phela umuntu wenza into enje kodwa ke angizile la ukuthi kube kanjalo. Ngokukhulu ukuyithoba siyabonga sithandwa sami. Ngiyabonga mama ngokusemba Black Life TV. Siphinde sibonane bafowethu ku-episode elandelayo. Hopefully ukuthi ngishaya ngisuka la. Sengizocela amagadi nangigadi. Sambini. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black